esizenzayo. Athi abantwana sebehlala uNkulunkulu etshwaleni. Hey, nizithole nami ngikhona nomunye wabo. Kwangithinta lento. Wayekhulekela ngisho nababushiwe banganacala. Imangale lento. Lento iyenzeka yini? Hey. Baningi ababoshiwe benganacala. Angiboni mina ibandla ukuthi ifanele njalo ijayelwe. Thina siyibandla elimele likhaya. La kusehospital. Ngiyazwa ukuthi uyahlupheka. Mama, uNkulunkulu akusize empilweni. Themba yena. Ngibonga ukuthi uma ngabe ungavukanga ngabe akekho baba. Thank you. Awuthi ngikukhulekele. Jesus. Baba, ngegama elihlele Nkosi yethu Jesu. Siyakhuleka baba sithi namhlanje. Umama Nkinta baba impi yalwa ngiyabona. Uma ilwa moyingcwele umqondo wakhe makuhlale wena. Sibonga ukuthi namhlanje bafikile ngenxa yakhe. Hlala kuye. Akomele. Ome. Akulambele. In Jesus' name. Alambele inhlanganyelo. Amen. UNkulunkulu anisize. Bakhona yini abagulayo? Ningagcini ngayo. Oh, uyahlanga lunye. Ngegama elihlele Nkosi yethu Jesu waseNazaretha. Yes. Nami u-anti webandla. Yes, in the name of Jesus. Sithi babonumleyo lulamisa amathambo. Lapho kubuhlungu khona babonumleyo igama lakho liyasebenza. Lapho kubuhlungu khona umzimba. Lapho kukhuphuka Nkosi yami izifo zokugula. Sibonga ukuthi lokuyeza baba. Uqinise. Uyabawela njalo Nkosi yami ukuba sendlini yakho. Uyasikhuthaza. Philise baba lakho khona ubuhlungu khona. Lulamisa. In Jesus' name. Kulesi sikhathi samanje ngithanda ukubonga ukuthi abamethembayo bayaqina bafana nokhosi. Ukhosi liba namandla kuthi la likhathala khona lilungise lihlale lilonde izinzipho zalo. Ebudaleni bami ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ngingabi nezitori eziningi ezingeke zihlanganiseke. Mangithi mangikhuluma phakathi istory kubonakale yena. Siyabonga kakhulu. Sibonga umusa wakhe. Namhlanje siyaxolisa ningakhali ukuthi siphume late. Ngiyacela ngegama likaJesu nizizwele ukufudumala nokuthi uNkulunkulu bekade nathi. Siyabonga-ke namhlanje bengiletha iprogram ngoba sana sahlangana nomfundisi ukuthi sike silungise azonikeza ama-announcement. Singena ngo-9 o'clock siyangena i-intercession. Intercession yethu ithatha 30 minutes. Siyakhuleka.
ngiyabona leli bandla sokuyibandla lomkhuleko. Kungakho sinqoba kangaka. Awu siyabonga. Manje nake sibonga ukuthi ngo 9:30 siyayivula le nkonzo 9:30. Sivulela ukuba manje ibe service ezoba nokungenela kuko konke. Ikakhulukazi sivulela ukuthi nozosifundisa sibonga kakhulu incebo ukuthi iyasifundisa uminister. Mangumbiza ngominister ngikhona into engiyibalekelayo ukuthi uminister umuntu ophakathi kokushumayela nevangeli nokuba afundise ezwini likaNkulunkulu. Siyazi isikhathi sakhe lapho sizomgcoba ngoba sesibone isiphiwo. Haleluya. Manje thina abafundisi senza impazamo eningi. Ikakhulukazi siyathanda ukuthi senze izinto uNkulunkulu asazikhuluma bese siyakhuluma nathi, kanti kumele sihlole sibheke ukuthi uzokufinyelele umsebenzi wakho uphelele. Ngibonga futhi ukuthi ngaleso sikhathi sikathisha uma esuka korapasti 10 kulapho siba nenkonzo ke eyobufakazi. Ngena ubufakazi kula sifakaza khona. Manje nake mina ama-item esinawo siyahlabelela senza konke zodwa. Understand zodwa. Siyabonga, we welcome you zodwa. Siyabonga, ngibiza njengabelungu hayi zodwa. Zodwa. Siyabonga kakhulu. Singabongi nje ukuthi konke sitholile uNkulunkulu siphile. Kodwa lokho esicelile, hey mdade yazi akekho nokucelile ukuthi ufuna imoto. Hey akekho noyedwa. Kodwa uNkulunkulu ukhulumile. Hey mama ngiyabonga ukuthi uhambule kunye kuwe namhlanje. Ukuthi sikhonza yena nezinto zethu ake siziceleni ke manje. Neyami imoto kufanele ihambe manje. Yeah. Imali kufanele ihambe. Thula namhlanje nje mangiqeda la. Ngiyobeka amasondo phansi. Ngiyopompa lapha mangibuya. Zabe ngikhulekela Nkosi ngiyabonga. Ngitshengisile ukuthi i-right le moto. Baba ilungile i-right manje. And izohamba. Nakuwe kube kanjalo. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asiphelelise ukuze sibe balanced. Right? Yeah. Imoto eyakho phela imoto lapha. Ngiyakutshela wena ziningi imoto ezizokuza. Hallelujah. Wenzeni? Siyabonga phela kahleka yazi akubheke impela umntwana kaNkulunkulu atsha nami umuntu engisukele. Kodwa ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu kuko konke lokhu uzokwenza ngokuthembakala. Sesizwile sinikezwe le task next week uma siza. Next week siza uNkulunkulu asihlumisile. Ngangishada ngaliculo lithi we baba ngizothwala inyanda oh sizothwala inyanda oh sizothwala inyanda ngomhla wenjabulo ngomhla wenjabulo thina sizothwala inyanda.